Kulukuthi ukhala sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe ehamba phambili inkezela igama engumfeza kuntuthu wakho malo bathi la sibona amagomede mawuthi umusha la ekhaya engizocela ngisho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Umsakazi weDr Khehlelezi ungizwe Mchunu ukhala ngokungameseki lapha ngikade ebhekene nobunzima. Kuzokhumbula ukuthi ensukwini ezedlule lapha umndeni wakaMchunu ubuse emanzini amnyama lapha ngokudlelela ubaba wakhe ungizwe umfokaMchunu umfokanhliziyo zogoba umfokamgano manxeba lapha niyona insizwa ezala lapha iqhawela ungizwe umfokaMchunu. Ukungizwe umfokaMchunu ukubalulile ukuthi bekulindele ukuthi njengoza kwaba eyasebenza nabo uTshathu umfoka ngoba lapha bekulindele ukuthi uzofika lapha kuyo ukuyomduduza lapha emndenini okanye uyoduduza khona lapha ukudlulwa ngokubaba kangizwe Mchunu noma ke adlulise lapha amazwi enduduze bese yakubalula ukuthi mhlawumbe ubanjwe ibhizi embambile kodwa khona uyafisa ukuba ingxenye yokufihlwa kababa wakhe ungizwe umfokaMchunu. Kodwa uTshatha uthi umdumazi lapha ngokuthi akafikanga ukuzokhalisana kanye nomndeni wakhe ungizwe umfokaMchunu. Akukho okungehlela ukhathide ngasondeli ngisho ehangela umama wakhe ubaba kwabe semncane waguga amathayi nami ngithi ngeke ngasondeli uzoduduzika kwethu ingane ngisebenza naye futhi ngaphe kwalokho sinomlando ubusizwa bethu obaziwa yimina naye siphatha amaviyo sihola insizwa eningizimu Afrika sihlabana. Ngakho ke umuntu onjalo noma ngasho ngathi mina ngeke ngingcwatshwe ngeke kungidumazile ungathole ngisho ucingo oluvela kuye angabi nendaba. Lokho kuconfirm ukuthutha kuye ukuthi uyisithutha ngoba uyakwazi ukuthi utotobe umuntu makukumpintshile kumpintshele kodwa usumenelisile ngamazwi lo muntu lo ngoba uyazi ukuthi ukulindele lokho ukuthi ukwenze. Baningi abantu asingaphilanga nabo njengane sibathole ngendlela kodwa bagijime bagamanxa ngayo izo zonke indlela begadla bezongiduduzela bengikhalisa kodwa laba abayinsika yami abangazi ngenazo ezinza zaze zampunga abebengekho. Hawu akhithi mfoka ngobe ngiyadumala kakhulu. Hayi wengane yakwethu ngiyathemba uzwela lapha nokukhulunywa weyana lapha ungizwe umfokaMchunu akusho ngaye ukhathide umfoka ngoba odume kakhulu ngelika Tshatugodo. Mhlawumbe ngakuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba lolu sihlangane lapha kwi-comment section sikhulume ngalolu daba. Ngathi ukuthi bekona ivideo namhlanje ningakhohlwa ukusubscribe ukulike nokushare nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.